Sanibonani uMC Menzisto lo. Ngiyenza le video nje ngise Cape Town. Isikhathi nje manje, isikhathi mungabuka isikhathi. U5:08 ebusuku. But kusesemini. This is so exciting. Sengike ngiyenza la eCape Town, ngicanda kwesithathu manje. Kodwa every time mangila ngithole lokho ukuthi nje hawu kusebusuku manje kodwa kusesemini. Ngise Cape Town ePatel Kloof. Ngiface nje na Table Mountain. Ila bayazi abantu ePatel Kloof nase Table Mountain. Kodwa engifuna ukukhuluma ngakho ngithe ngesikhathi siza ngala sidlule lapha ya endaweni yase Eastern Cape. Ngako Mount Fletcher. Khona kuthi Mount Fletcher lapha. Musu uzofika ngabheke ngako Matatiyela. Ngifice kubhalwe enye indawo ekuthiwa uLundi. Kubhalwe nje uLundi. Ngathi mangahamba ngabona eLundini Municipality, eLundini Museum sibhalwa kanjalo. So ngithema ngibuze ezinye ngase ngeze video ngibuze abanye abafana nje nomphakathi obukhona kudizokaleli ya board ngoba ngize ngashutha neBoard kuyi video edlule nje khona la ngeke ngakuposta lokho. So ngase ngiyenza ijoke nje ngithi hlangana Zulu ngibona indawo yasoLundi la kodwa manje bayiphika bathi iseluti bathi ke akubonaka babiza ukuthi kusoLundi bathi uLuti kodwa kubhalwe nje uLundi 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 bathi ke uLuti ngenza ngase ngenza ivideo isort of a joke ngathi hlangana Zulu naba sebetshotshwa igama la ngakithi nani. This was a pure joke. Mina njoba ngiMenzisto nje angilokuthi ngake ngikhulume la ku YouTube o TikTok ukuthi mina ngiPan Africanist. Akekho mina umuntu mina nginawo umuntu oyikwerekwere. Akunayo nje sidala, akekho umuntu engimbiza ngekwerekwere. Akekho futhi umuntu engiyomcwasa nengiyomnyanya ngokuthi uhlobo olithize noma uyisizwe sithile, uyitribe ethile uyirace ethile akekho. The only person engimnyanyayo mina is the white supremacist. I-white supremacist lokho akusho ukuthi uzonda abantu abamhlophe. I-white supremacist labantu abamhlophe abelungu abacabanga ukuthi ukuba nebala kwabo elimhlophe kubenza babengcono, badalwa uNkulunkulu babangcono kunabantu abamnyama. That is white supremacist. I hate it. That's the only people engibanyanyayo mina. Lo owazi ukuthi njobe ezalwe emhlophe thina abantu abamnyama sizinkawu. That's what I hate. Kodwa kokunye nokunye mina umuntu oyixhosa, umuntu omxhosa sengithole nanokuthi I know ukuthi kunomehluko phakathi kwexhosa umuntu omxhosa nempondo. Kunomehluko njengathi nje namaZulu njengoba singinomZulu. KumaZulu khona amabhaca, khona igqoza, khona kodwa mawuzobuza umuntu omxhosa ukuthi yini umehluko phakathi kwebhaca nesigqoza nomZulu uyabo ngeke akwazi bonke labo bantu bangamaZulu. Nathi umuntu omxhosa nomuntu oyimpondo sinalokho ukuthi nje umuntu oyedwa lo. So ke ngithema ngenza ivideo khona abanye abathatha ioffense bacabanga ukuthi angibathathi kancane mina futhi ngibathatha kancane abantu abangamaXhosa, ngibathatha kancane abantu abangamampondo. No, ayikho into enjalo. I know the history yamampondo ne history yamaXhosa when it comes to uma kukhulunywa ngoku-liberator iNingizimu Afrika from kade njengoba sazi ukuthi sisuka kwi-apartheid yayenzima kabi. So akekho umuntu kumina ongabalekile. Kodwa ke otherwise bengifuna ukudlulisa nje lokho. Kulabo abathatha ioffense mina nje angihlekisi ngomunye umuntu mina. Lotho angihlekisi sidala ngomunye umuntu. Khona lenye into ebengikade ngiyichaza, sengithi ngidibe ndawonye nje. Khona into ekade ngiyichaza
ngoba nala ngithola indaba eziningi nala eCape Town, ngithola indaba eziningi. Kodwa ke bengifuna ukuqala ngendaba kaDilikajele. Kunabantu abangithumelela indaba bese bekhuluma indaba ukuthi yazi umfowethu uboshiwe wagwetshwa 25 years. Mawuthi uchecka, mawuthi ungena kulento yakho uchecka i-judgment yakhe uthola ukuthi lo muntu ulife. So ke ngiyabona ukuthi kuumsebenzi omunye umuntu okufanele akakhulume ngawo ukuthi yini u-life sentence, yini uDilikajele. Umuntu mayegwetshwe u-life sentence, that is Dilikajele lo. It has nothing to do with 25 years. Umuntu mayegwetshwe u-life sentence, usuke egwetshwe u-life sentence. Uma ugwetshwe u-life sentence, umthetho khona njengamanje umile kahulumeni uthi umuntu ogwetshwe uDilikajele kumele ehlale 25 years ejele bese kuba yima kukhulunywa indaba ukuthi uzocatshangelwa. So uma ugwetshwe 25 years kufanele wazi ukuthi you will be spending 25 years or more ejele before uphume. Kodwa ke khona into eyenzakalayo, uhulumeni udeze unokushaya imithetho nje ngesigwebo sikaDilikajele. Siyazi ukuthi isigwebo sikaDilikajele isigwebo esinzima kakhulu. Unokushaya imithetho uhulumeni mhlawumbe mayifuna ukunciphisa ukugcwala kwamajele. Uyayethi abantu asebehlale abadonsa uDilikajele asabehlale 16 years cela ukuthi bekhishwe labo bantu. So kuzokwenzeka ukuthi ugwetshwe wena namhlanje uDilikajele njengoba ku2025 ugwetshwe uDilikajele bese kuthi after 18 years uphume bese abantu bese abanye bethi abasakhumbula bese uthi hawu kanti umenza isinto ayiqamba mangani ngoba wathi umuntu ogwetshwe uDilikajele uhlala 25 years. Umthetho kahulumeni ngabantu abashaya uDilikajele uhamba ushintsha. Kuyaye ukuthi nje kusekuhle kusenje bese uhulumeni abantu asebehlala 12 years abantu asebehlala 12 years abadonsa uDilikajele cela ukuthi bekhishwe njalo njalo. So kuya ngokuthi uhulumeni ngaleso sikhathi uthande ini. Umuntu ogwetshwe 25 years, umuntu ogwetshwe 25 years, lo muntu usuke ezohlala 12 years 6 months ejele bese yaphuma. Angikubali mayikhishwe iappeal nani angikubali konke lokho. Kodwa nje mugwetshwe 25 years usuke uzohlala 12 years ejele. So musu ukuthi umuntu ogwetshwe 20 u-life sentence bese uthi wena hayi ugwetshwe u-life sentence 25 years. Noma mayigwetshwe u-life sentence bese uthi 25 years ngoba 25 years almost 10 years. Uma uyiphethe kahle nje ejele 10 years or 11 then usuyaphuma. 25 years is 12 years 6 months. So ejele ke akuze kube 12 years 6 months ngqo. Kuyaba ngaphansi udlwana kwalokho noma ngaphansi kancane kwalokho. Bengithi angifuna ukudlulisa lokho. Mhla ka 1 namhlanje u2025 ngiyacela ngifisela wonke umuntu kakhulukazi obukayo la ku MC Menzisto, either uTikTok or uYouTube. Sinifisela unyaka omusha, unyaka omuhle, abangasebenzi bethola imisebenzi, abafundayo bephase, naba reluctant ukuqala izinto ezintsha, beyiqala izinto ezintsha. Bayazi ke ngangakhuluma ngenkomo yobisi lapha phambili ukuthi kukhona abanye abantu abangafuna ukuqala izinto ezintsha ngenxa ukuthi la abakhona abacabanga ukuthi ku right kodwa abayindawo. Inkomo yobisi ke le ngangakhuluma ngayo phambili. Bafowethu ngiyabonga kakhulu. Singene kahle unyakeni omusha, si enjoye, siyeke ukubulalana egameni lothando. Ake siyeke ukubulalana egameni lothando. Okungcono umuntu akahlali ngabi nayo intombi, wazi nje ukuthi awunayo intombi. Uma uza futhi nodadewethu sicela ukuthi bebanaka abantu babo, bebaqaphela abantu babo ukuthi hayi yazi lo muntu ngiyathandana naye kodwa lo muntu lo uzongibulala mangahle ngihlukane naye, uzongibulala mangahle ngenza ukuthi, uzongibulala kusaphela. Umuntu uyambona ngachaza phambili, umuntu uyambona umuntu ozokubulala. Alikho isoka elivuka ekseni libulala intombi. Isoka elivuka ekseni libulala intombi, izimpawu zisuke zivele. Uma umuntu eyibulala namhlanje intombi yakhe njengoba ku 2025 January 1, izimpawu zokuthi izokubulala lo muntu suke ivele 2016, 2017 or 2020. Ziyayibe neminyaka izimpawu ukuthi yabona lo uzohamba ayibulala intombi yakhe or intombi yakhe izohamba
imbulala. Ngiyabonga kakhulu. Kuyashisa ke Cape Town ngoba ngenze ngigqoke ivest ngiyaxolisa kakhulu. Ugqoka ivest nesikhindi kuyashisa. U8 akuwona ugesi lokhanya kusesemini ilanga likashoni. U8 le ngakithi kulelwe manje. Ingane saba ngisho ukuphuma phandle le ngakithi kwaNongoma saba ngisho ukuphuma phandle ngenxa ukuthi sekusebusuku kakhulu. Bafethu siyabonga kakhulu. Unyaka wethu awube muhle eMsimenzi isitolo. Ngivakashile nami la eCape Town sizodla unyuye khona. Kushuthi nje phambi kwakusasa or phambi kwakusasa or phambi kwakusasa umuntu kufanele ebuyele emuva. Siyabonga kakhulu.